Inkantolo yamanje yaseVerulam KwaZulu-Natal ilihlehlisele umhla zingama-28 icala lowesifazane obalelwa eminyakeni ecela ema-30 osolwa ngokubhunyela nge-acid isoka lakhe. Sixwayisa ababukeli bethu abanenhliziyo esheshe zizwele ngezithombe ezikulo mbiko. Icala lihlehle ngoba umphenyi akezanga nofakazi oqandayo ikhanda kuleli cala ongumshayeli we-Uber. Lesigameko sayiguqula unomphela impilo kaPhakamani Sibiya njengoba manje sezikhululwa ngesigubhu esixhunywe esiswini. Kusolakala ukuthi intombi yakhe engumsolwa yafika lapho ayehlala khona emagwaveni othungathi yathi imphathele ichibi yamyalela ukuba alifake ngochacho ngemuva. Ngokuhamba kwesikhathi lamshisa intombi yamshiya kanjalo yabuya isibuya nomshayeli we-Uber ngenhloso yokumhambisa esibhedlela. Badlula kwenye indlu lapho yamphoqa khona ukuba ayiphuze le-acid. Yilapho-ke azama khona ukubaleka wahlaba umkhosi. Elekelelwa umngani wakhe uSibiya wavula icala ngalo lolu suku lwesigameko. Umsolwa waboshwa kepha wadedelwa ngebheyili emva kwezinsuku ezimbili. Namanje umsolwa ungaphandle. uSibiya akaneme ngendlela umphenyi alisingethe ngayo leli cala. Angithokozanga kakhulu and anginamanga nje ngendlela okwenzakale ngayo. Umseshi masifika enkantolo umshushiswa wecala ungitshela ukuthi ufakazi oqavile kuyena yena udrayiva ka-Uber ebengatholakali for 2 weeks. U-informe umseshi ukuthi akamtholi, so ngase mina ngiyabuza ukuthi kanjani ngoba bekade ngimbonile kuThangi. So wase silinda yena ngoba bekade elindiwe ekuseni ukuthi afike nedokhethi yami ukuthi ikwazi ukuqhubeka icala.